Sizovula ke amabhayibheli ethu kwabaseThesalonika bokuqala chapter 5 verse 23 no 24 izwi esilifundile izolo ntambama siqhubeka nalo ngoba indaba yethu yayizola ayiphelanga ngomsa kaNkulunkulu izophela namhlanje baseThesalonika bokuqala 1 Thessalonians chapter 5 verse 23 and 24 egameni lenkosi uJesu. Izwi lakho linamandla Nkosi, liyaphila, dala ngalo phakathi kwethu. Amen. Ngoba sekuyile nkonzo le noma sesikade siqalile kuba nakho kukhona esinabo la ku WhatsApp i-main service leyizwi kufanele ngibingelele futhi udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye uJesu Kristu uyinkosi bangcwele. Siyambonga-ke uNkulunkulu, ngibingelele obaba abakhona befundisi nomama befundisi, obaba bonke intombi nensizwe Sunday school
egameni elihle lomfowethu Jesu ophilayo, umphathi wohlelo nomshayi wensimbi, ngiyabonga kakhulu. Sizoya-ke kuleli zwi esilithintile izolo, khona sizoyiqeda inkonzo yethu sikhuluma ngobungcwele. Ayabanda-ke lawa amanzi, ayabanda. Khona befundisi lapha phakathi kwethu, nakhona labazoyilalela le nkonzo. Nini bezwa befundisi bayahoshozela uma bekhuluma? Nini bezwa? Ngiyahoshozela mina. Indawo. Angizwanga-ke? Kanti niyayazi indawo. Akufanele uphuze amanzi abandayo. Umphimbo uyashisa. Usuphuza amanzi abandayo. Yaxabana lokho uzothela amanzi ashisayo ku-windscreen eneqhwa iyacrack. Bese-ke i-voice box iyacrack. So-ke ngiyombona ngwaphuza kancane bese ngiwabamba emlonyeni. Ngiyawashisisa ukuze adlule sengasabanga. Ukuze ivoice ihlale ilento okufanele ibe yiyona, angahoshozeki. Ngithi angisho-ke lento khona bezosizakala nabanye. Afuneka umuntu nakusengibeka kathi afuneka ukuthi ohoshozela ngiyaxolisa. Akulona icala ukuhoshozela. Kodwa-ke kufuneka sizame ukulipreserve izwi lethu. Bakude abantu baba ngokukhulu uthobela ngicela ungikhanyise. Ngathi sikumnyama la. Ngiyabonga baba, khona kuzokhanya kahle, ngiyabonga. Ngiyacela-ke sifunde izwi lenkosi, sikhuluma ngobungcwele. Itheme yethu ithi niyakuba ngcwele ngokuba mina Jehova uNkulunkulu wenu ngingcwele. Lokhu siqalile ngoLwesihlanu sikhuluma ngobungcwele. Verse 23, kepha uNkulunkulu wokuthula yena uqobo makaningcwelise ngokupheleleyo. Kulondolozwe umoya wenu wonke nomphefumulo nomzimba kungabi nacala ekufikeni kwenkosi yethu Jesu Kristu. Verse 24, uthembekile yena onibizayo oyakukwenza futhi. Lezi zinto zontathu ngisho njalo izolo namanje ngifuna ukusho ngoba ngiyaintroduce leli verse. Kufanele noma kumelwe zibe ngcwele. Kumelwe into okusuke kumelwe impoqo. Umntwana kaNkulunkulu nje kumelwe lezi zinto ezintathu zibe ngcwele: umoya, umphefumulo nomzimba. Umzimba sishilo izolo sathi uyicontainer, uyibhokisi elithwele umoya nomphefumulo. Sathi ukwazi ukuthi ulondoloze into yakho ithandayo enhle ebhokisini elingcolile. Ngoba injani lento oyifakayo izongcola. So kufanele ibhokisi libe clean. Ngakho-ke abathi uNkulunkulu ufuna inhliziyo anandaba nomzimba, ngiyadabuka ukusho ukuthi bashaya eteleni. Akuhambi kanjalo. Kusemqoka ukuthi umzimba ube ngcwele ukuze phela nomoya nomphefumulo ube ngcwele. Akusizi ukuhlanza unakekele umoya nomphefumulo kodwa icontainer ingcolile. Ngeke ukusize uvuma izono, ukhuleka uRoma 10 verse 9 kodwa inwele zixhunyiwe. Akukusizi lokho. Vuma uRoma 10 verse 9. Awuyazi yafika lento. Angazi ngihlala ngiyibuka bengazi ukuthi iyafika-ke kuthiwa ngisho manje. Ayikho into ebuhlungu njengokuthi umuntu osekhaya lezwi akuthumelela imessage emnandi ebefaka isithombe sakhe emakeuphile, inwele ziyalenga, ziphambanisa lento ayikhulumayo. Bazalwane, i-profile pic yakho i-advertiser wena. Abanye-ke abafakile bona, bafake iy'ngane zabo ezigqoke kabuhlungu kodwa ungumntwana kaNkulunkulu. Uma uyifakelani ingane yakhe kuphoxayo ku-profile pic? Ngihlala ngibuka kodwa bengazi ngizoyikhuluma, iyafika-ke manje. Umuntu kufanele ayiphile inkambo. Angisho ukuthi yenzani njengami. Mina ngifaka iBhayibheli. Bakhala-ke abanye bafuna ukungibona ngifaka ubuso bami. Ngifaka iBhayibheli ngoba ilona engiphila ngalo. Ngapha emagroupini-ke ngifake i-emblem yebandla kodwa inevesi nayo. Nawe wena uthanda ukuzifaka wena kulungile kuhle, kodwa qaphela ungafaki into e-wrong.
abanye bafaka amakati afaka isilwane umuntu uyazi isilwane simele idemoni iqaphele iprofile pic yakho umuntu uyakhala ngiphupha amaphupho amabi kodwa iprofile pic ikati ngenxa angikwazi angazi ukubeka kanjani ngithule ngibuke ngikhulekele leli phupho lakhe ngidlule kodwa ngibona ukuthi lidalwa yilento asiyeke ukufaka izinto eziphikisa uNkulunkulu obukuthina uSathane yashela idevil worship yathi uSathane uyahamba ayohleka uNkulunkulu wathi ubheke usibanibani uthi uyangikhonza kodwa ufake isithombe esinodrago ngithengele izingane zeni ikhiphe ezinodrago uyasiwasha sihlala endlini yakho advertise udrago kodwa ngomlomo uthi ukhonza uJesu qaphela into oyigqokile ukuthi iyaliveza yini igama likaNkulunkulu noma ilivezi qaphela into oyifake kwiprofile pic yakho ukuthi iyaliveza igama likaNkulunkulu noma ilivezi akulutho ukufaka umndeni wakho ukuzifakela wena akuyona inkingi kodwa qaphela ukungafaki into embi uma ingane yakho ingakholwa ilengisa inwele ithiza amashenza yonke lento kuyaphambana ngoba njengami nje mina nomunye obonayo akazi ukuthi ingane yakho uqala kucabanga ukuthi uwena mina ke ngiyazi ngoba nginamagama makuthi umama usibanibani sengiyabona ukuthi akuyena umama lo ingane le ayifakile lo muntu akusuyena yayibona lona so ke ikadanika ama profile pic kodwa angifuni ngizwe kahle uzifake wena uyona inkingi noma ingane nombani kodwa musulanda lesasithombe sakho ungakakholwa usuzosifaka la ngoba manje uphikisa lento othi uyiyona sikhuluma ngokungcwelisa umzimba angazi ke mase ngiya kulezo ndawo ngishilo kodwa izolo ngathi kuzoshuba kakhulu namhlanje akushubisi mina kuyazenzekela ngiyazazi vele ngazi ngithayike kuya ngokonakala ngakho ke okubunjiweyo akwazi ukusola uNkulunkulu ukuthi wangenzelani ngaba nje ngoba masizishintsha sisola uNkulunkulu ukuthi wangenzelani waba nje asikwazi ukusola uNkulunkulu musa kunemoto ehlehlayo lapha ngiyacela uyoyigada lo muntu uzosihlehlele lo mgodi kusafanele siuvaleni ubheke ukuthi uza kahle asifuni kuba nenkingi umuntu ayisola ukuthi ufikelele la imoto yakhe la uyakhona ngempela angidlule ngiyaxolisa abazali ukuthi la ngiyabuka kanti kufanele ngiqaphele izinto zingonakali phandle bese umuntu ayisole ngokuthweza la sikhuluma ke ngokuthi kumele umuntu angcwelise umzimba wakhe asiqaleke ngalesi sono engithi sabantu abamnyama ngaxolisa ndikubeka kanjalo ngoba ngikaze ngizwe mhlambe kabanye bayazi angaze ngizwe ukuthi umlungu uyagcaba so isono sabantu abamnyama bakhonzile ukugcaba sikhuluma ngomzimba la ungcweliswa kumzimba umzimba odatshiwe noma onamathathu ungcolile phambi kaNkulunkulu lo mzimba une-code yasemkhathini lo muntu izwi lenkosi uLeviticus 19 verse 28 lithi anike ukuzigcaba emzimbeni yenu ngenxa yabafileyo ningazilobi amabala nginguJehova ukuziloba amabala amathathu iqala lento yethathu iqala ufunda isikole uthatha ipeni uzidweba yebo zokuzosuka kodwa uyakungena lo moya wethathu uzidwebe ubhale igama lakho ubhale igama lomuntu othandana naye bazifaka amathathu abantu abanye bazi bayowafaka endaweni ezisithele emzimbeni icala lelo phambi kaNkulunkulu lo mzimba kumele ube ngcwele ningathini mina ngilinganisa ngami manje ngigqoka isuthi ngigqoka ibhanje angithi makuphuma inkonzo kuyashisa bese ngalikhipha ibhanje bese kuvela inqwaba yamathathu ngaphinde ubuye la ekhaya so kusho ukuthi ma unethathu wasivuma isono isuse ngoba noma ngabe ngingamala ngishumele kangakanani ngithi ngisivumile isono kodwa mayihlezi ithathu iveza leya past yami ngeke ningizwe so kunezono okufanele mawusuzivumile ungabambeleli ukuthi uzivumile hlukana nophawu lokwenza ukuthi wakwahamba naleso sono zingcweliseni ngokuba mina Jehova ngingcwele
siyadlula kokugcabeni mhlawumbe ukugcaba ngitizeleleka. uLeviticus 17 verse 11 no 14 usitshela ukuthi umphefumulo wento ephilayo uhlala egazini. Nawo-ke uma udada kufakwa irazor igazi lingaphumi bayayicindezela inyanga lezi nombane kokugcabayo ngoba kufuneka kuphumeni igazi. Leli igazi liphuma nani nengxenyana ethize umphefumulo bese kuhlikihla umuthi awuhambi wodwa uhamba namadimoni nemoya. Abanye ke bathi bakufaka izizwe ngesikhathi ehlikihla lo muthi umshado phakathi komphefumulo wakho namadimoni unecode yasemkhathini. So udinga uma usuzivuma isono ngikukhulekele ngiqalekise lemoya ngeze inhlanga zakho ngegazi likaJesu. Abanye baphupha kabi nje ngoba badabile ezithweni zabo zangasese bekhohlisekile. Solukhuluma iqiniso ekhohlisekile umuntu kwathiwa uzumbambe lo mfana mhlambe ngashadi nokushada uzumbambe kufanele udabe lapha. Noma umfana uzikuzwe kahle le ntombi yakhe ingabaleki kufanele udaba lapha. Uyalala ke manje ebusuku ususindisiwe uhlala ulala namadimoni wena. Uhlala nabantu besifazane wena kanti wabathatha wabeka amadimoni esithweni sakho sangasese. Siyavunywa isono kumuntu onolwazi ngoba ngeke ukusiza uhamba usivuma nje bese ethi umuntu ngiyakhuleka Nkosi umthethelele usibanibani. Hayi bokunamadimoni afakiwe okufanele ayalwe ngegama likaJesu akhishwe. Kufanele ngoba sikwenza ngokukholwa ngikugeze esithweni sangasese ngegazi likaJesu. Ngikusho ngomlomo wami ukuthi ngiyamgeza usibanibani ngegazi likaJesu. Ngoba makungenziwe lokho wena unale spiritual husband yakho ohamba nayo noma spiritual wife ohamba nazo esilokhu silala nawe at any time. Khona abantu abanenkinga mhlambe wena unayo. Ngimtshelile izolo ngathi ngazinto ezinkulu mina ebengingazazi ngizaziswa uNkulunkulu ngabantu ofanele ngibasize. Bathi behlezi abantu bayabangani bexoxa avele ezwe ukuthi kukhona umuntu osengena kuyena esithweni sangasese. Siyaxoxa thina sijabule kumnandi kanti umuntu akasekho la usesembhedeni ulele nendoda. Athi umuntu ngisukume ngihambe ngiye toilet khona lesi silwane sizoyenza lento esiqede ngoba abangani bathi bantu qhamuka bethi hawu usibanibani sakhuluma wena usasizwa sekuyihlazo kuye akazi akayithandi lento uhluphekile. So ke mangabe ungazazi lezo zinto zikline. Nomuntu wesilisa ngokunjalo banenkinga uthi umuntu ngivele ngihambe edolobheni mangihamba ngambuka nje umuntu wesifazane kuvele konakala ngifuna itoilet sengingcolisile. Ayimnandi leyo mpilo ile mithi enisebenzisayo noma wayisebenzisa. So abantu abaningi bamelene nokuvuma izono. Uzokhululeka kanjani? Angazi mina labazalwane abathi izono zingavumi. Understand ngoba nalento ukuthi umuntu uthola i-deliverance udeliver kanjani into enongayazi. Biza abantu umfundisi uthi abeze phambili bakhuleke bani deliverance on what? Ngoba kufanele umuntu asho ukuthi ngenze u1 2 no 3 bese kwenza umkhuleko obhekene naleyo nto ukuze umuntu akhululwe kuleyo nto. And akufanele usabe kakhulu ke kumina mhlawumbe ngamsaba umuntu wesilisa mokhuluma nami ukwazi ukukhuluma nomuntu efile imizwa yakhe esebenza kunkosikazi wakhe kuphela. So mina mawukhuluma nami ngeke ngikujaje ngeke ngikuhleke ngikhuluma iqiniso khona ngizokukhulekela usizakale futhi uNkulunkulu ngisizile ngiyakhohlwa ngingazi ukuthi usibanibani nangitshela yona ngoba ngingeni lapho mina nami nginezami izona engithethelelwe kuzona angiyena umahluleli. So vumani izono bazalwane izono ziyavunywa kuphela nje ukuthi kuyalindwa ke nami ayikho into engizoyenza kuyalindwa. Njengamanje mangikutshela nje ngidine ngiyacabanga ukuthi kula ko4 April emva kwephasika ngonyaka ozayo abantu ababamba ulayini kodwa kusuka behlangana unyaka ngisakhuleka ngithi mina Nkosi ayikho nenye indlela ongayivula ukuthi labantu bavume izono ubulayini mude kodwa ngilindile uzongitshela mayesethanda yena ngoba angifuni ukwenza into ngokuthanda kwami bese kusasa la ujabule wena uthethelele izono seyithweswe kumina ngoba mina ngadlala ngawo. Asiyenzi ke leyo nto ufuna ngenze into eshow yena. Besikhuluma ngokudaba ke sengiqedile namathathu kuyafana lokho ngiyadlula ke kuko
Sikhuluma ke manje ngamehlo. Amehlo akho ungawapendi. La phezulu la. Thola umuntu esexwayize engaqedi kanti ufuna ubone le khala ifakile. Khuluma zavala amehlo. Wavala nje ufuna ubone umeshile lento ayipendela mhlawumbe lesigqoka sifake ekhanda noma ishethi noma ingubo. Yamehlo phela ngithi naye seyenza isheni mawupenda kufana umeshe nezicathulo lonke le. Yomesha uzumesha umlilo wasesihogweni. Mawufunda amakhosi esibili ngifuna ukwazi ukuthi abantu abapenda imlomo babizwa ngani. 2 Kings chapter 9 verse 8. uJehu esefikile eJezreel, uIzebel umqalekiswa wakuzwa waqaba amehlo akhe wahlobisa ikhanda walunguza efasteleni. Umqalekiswa umuntu ozipendayo. Funda uverse 34 ke la kuchazwa khona igama lika Izebel. Umqalekiswa waqaba amehlo akhe wahlobisa ikhanda. Bantu abahlobisa amakhanda. Wahlobisa ikhanda walunguza efasteleni. Thema ifika uJehu indoda kaNkulunkulu yathi mthatheni nimphonse phansi bamphonsa. Kanti sekugcwaliseka isiprofeti esakhulunywayo sokuthi akaye kangcwatshwe igazi lakhe loqhashwa izinja. Qaphelani izinto enzenza kulo mzimba kaNkulunkulu. Sakhuluma ngamehlo manje. So lokhu sigijima nomzimba ngithe ngizoshuka. Yazi ngihleka. Khona Nkosi yami abangibuka yabona ngamehlo okudabuka. Kuhle lokho dabuka ukuze uNkulunkulu akuthethelele. Petro wesibili chapter 2 verse 14. Uthi benamehlo agcwele ukuphinga nangayeki izono bayenga imphefumulo engaqinile benenhliziyo ejwayele ukufisa abantwana bokuqalekiswa. Umuntu onamehlo agcwele ukuphinga umntwana wokuqalekiswa. Ngakho ke mawakwenza wasuyakuyeka. The question is usivumile ndeso sona. Ngoba abantu abaningi ngiyabathanda kodwa abantu basekhaya lethu. Mase bebhala bencoma, ngiyabonga baba wangisiza izwi lakho. Izinto eziningi ziyaqathaka sengiziyekile. Yebo kuhle uziyekile kodwa uzivumile yini? Ngoba uvuma izono zakhe azishiya uthola umusa. Izaga 28 verse 13. Ziyavunywa izona zishiwa ungazivumile ngoba uzobuyela. Lingisa umuntu ophuzayo. Abantu abaphuzayo ngoJanuary bathi yonke umuntu ayiyekile mina ngiphinde ngisaphuza. Ngibekile utshwala January, February, March, April ngephasika ubuyele etshwaleni. Yindaba na ubiyeke ngoba ethanda akayekusiwe yizwi akakhulekeliwe wakhishwa umoya wotshwala. So asikho isono ozosiyeka ngamandla akho kufanele ukukhulekelwe ikhishwe idemoni. So abantu abanamehlo agcwele ukuphinga abantwana bokuqalekiswa. uNkulunkulu esidala usidale ngokwesabekayo nokumangalisayo. Lelo gama lisho ukuthi akuqondakala indlela asidale ngayo uNkulunkulu. Ake sizame ukuyianalyze nami yangihlula. Makuthiwa sidalwe ngokwesabekayo nokumangalisayo. Lithi izwi lenkosi uNkulunkulu wabumba umzimba ngomhlabathi, right? Siyakwazi ukubumba sonke. Mawusubumbileke. Ngizama ukuveza ukuhlakanipha kaNkulunkulu engengikwazi ukuchaza. Ngichaza ngifela ngifika khona. Thatha nje udaba ulibumba uqede. Uyakha kanjani inhliziyo phakathi odakeni? Amaphaphu wakhe kanjani? Ipayipi okufanele lingene ukudla uyokhipha ethole. Mawusibuka yonke lento ke manje egcwelela ngaphakathi. Thatha phela ulibumba. Anti mawubumba lithi kuba ududaka yonke into phakathi. Uyihlukanisa kanjani uNkulunkulu? Yabona befanele simkhonze. Sidalwe ngokwesabekayo. Lithi izwi lenkosi zolifunda khona manje ngoku 139 verse 14. Uthi ngiyakubonga ngokuba ngenziwe ngokwesabekayo nangokumangalisayo umphefumulo wami ukwazi kahle. Umphefumulo wakho uthi umprofeti uNkulunkulu ekhuluma nomprofeti uJeremiah ngingakakubumbi ngakwazi.
imphefumulo yethu kade yabakhona ihlezi kuNkulunkulu ngoba siwumoya kaNkulunkulu. So ngesikhathi uNkulunkulu ekubumba esiswini somzali wakho ekwakha umphefumulo wawukwazi lokho. Elesingisi likubeka kahle. I will praise you for I am fearfully and wonderfully made. Marvelous are your works, and that my soul knows very well. Kodwa manje simphefumulo, kodwa sikhumbula thina sibutho. Kodwa lithi umphefumulo uyazi wawubona wona. Ngoba engakasibumbi wayesazi uNkulunkulu. Manje kusithatha phiki isibindi sokusola umdalo wakho ukuthi wakudalelani wabanje. Usithatha isibindi sokuzishintsha. Udalwe ngento yesabekayo. Yesabeka indlela odalwe ngayo. Ngoba ngichaza nawe uyayibona ukuthi inzima kabi. Thatha udaba ulubumbe. Usuqedile wena. Ukwakha kanjani lokho kungaphakathi. Mawusukwakhile bese kuyasebenza ngale ndlela ofisa ngayo. Nobuthopho phakathi ekhanda busebenze. Mina ngiyamsaba uNkulunkulu. Ngathi alenele igama lokuthi ngiyamsaba. Uma umdali wethu esenze ngale ndlela usithatha isibindi sokulishintsha ibala lakho. Umsolo uthi mina ngimnyama ngangcono bempofu njengosisi wami ompofu. Kukhona laba bantu uNkulunkulu asiphe bona. Ukuthi angilazi igama lokuhlonipha ngiyafisa ngazi noma yilona liyahlonipha ngoba manje ukuthi uyakhuluma kanti usiyaphoxa. Asiphe bona esithi ama-albino ngicabanga igama elihloniphayo lelo. Akazidalanga lo muntu wayilento ayiyona. Uzalwa umzalo omnyama ofana nami. Wahamba kugesi. Lo muntu loyo akazidalanga. Kodwa khona abantu abamhlekayo. Awazi ukuthi umuntu umhlekani. Yini uyabuya futhi. Kukhona abantu abamhlekayo lo muntu abazi abantu ukuthi bamhlekani. Akazidalanga naye wanje. And mayisekhula enze njani azisole ukuthi yena wayeba yini abanje asola uNkulunkulu akakwazi. And laba abantu ba challenge emehlweni abakwazi ukubona kahle ufuna abasheshe bafake izibuko. Akuyona impilo emnandi kodwa uNkulunkulu badalile. And badinga sibathande kunalokho kunabantu abafuna ukubathakatha abafuna bayababulala abafuna ama body parts abo. So fike sithini uNkulunkulu? Uphathe kahle umzimba uNkulunkulu akunikeze wona. Uphathe kahle ngoba mawungawuphathi kahle icala likhulu. Laba bathi uNkulunkulu ufuna inhliziyo akawufuna umzimba ngiyamangala. Ngiyathemba mabekhona bayaphenduka. Mabekhona ngisho ekhaya lezwi bayaphenduka. Sithatha isibindi sokubleacha, ushintshe ubuso, uzishintshe. Abanye badla amaphilisi, abanye bayadoba, ashintshe ibala. Angazi ngizothi afane nani kumuntu. Umpofu ebusweni, intamo emnyama, izandla zimnyama. Uvela ungazi ngempela yena uzibone emhle manje. Inkinga yesibuko ke le. Isibuko sikuveza la. Awuboni ukuthi kubi kanjani mawusuzinwaye unwa ngesandla esimnyama unwa bosubomhlophe. Imnandi lenkonzo kuyahleka. Imnandi ngiyazi makuhlekwa kanje iyangena. Ngoba uzothi mawusuyibona yenzeka ukuthi naye lento yayishunyayela. Imbi kabi isibuko siyakhohlisa. Imbi kabi lento bazalwane. Mawusuyiyekileke yaxebuka ke lento manje. Usuke wayishanda. Kade sifunde ezwini izolo lenkosi. Sushayiwe. Yaneliswa into amaZulu ngiyawathanda ngesinye isikhathi. Umuntu omnyama omuhle ekuthiwani indoni yamanzi. Angilazi noma likhona anele umuntu ombovu. Elo muntu ombovu ngilithola ngesilungu kuthiwa yellow bone. AmaZulu sithi ayingamfuna umuntu ombovu. Baze basho isisho bathi ikhiwane elihle ligcwalani nakho. So insizwa zami ziyakhohlwa zilandela ubuhle bokukhanya kobuso. Kanti uzoba nenkinga. Wena ungezulala la, ngakho uyosebenza. Cabanga ukuthi bayamshela lo muntu enkosi yami ngaye yala ngathatha umuntu omuhle.
kanti bawuyithathele igwivi lakho yazi loze libuye ligwivi. Bese thina sithini sithi indoni yamanzi. Ngakho-ke bazalwana kube lona loyo aneliswe into ayiyona, ngoba uNkulunkulu okufuna uyile nto yiyona. Malaki 4 verse 1, abantu abazishintshayo ngokuba bheka lweza usuku oluvutha njengeziko, bonke abaziqhenyayo nabo bonke abenza okubi liyobashisa lolu suku lungabashiyela impande nagatsha. Qaphela into oyenza emzimbeni wakho uNkulunkulu akunikeze wona. Luyeza usuku luvutha njengeziko, liyobashisa lolu suku oluzayo usho uJehova Sebawuthi. Ngeke likushiyele impande negatsha, khona utho lwakho luyosala yosha. Makuthiwa lushisa njengeziko kusho ukuthini? Yini iziko? Lolo suku alishisi njengomlilo, lishisa njengeziko. Understand kahle mawuzofunda ihumusho lesingisi. Ikhekhe mawulibhaka noma yini amascones noma whatever ukufaka lapha ku-oven, akuliboni ilanga bilomlilo, kodwa kuyasha kuvuthwe kube lento oyifunayo. Kodwa mawuzokudedela kudlule esikhathini usinqumele sona koze kube brown kusha bese kudina ngasadleki. So lolo lusuku-ke luvutha njengeziko, akukho umlilo oyowubona uyobusha, usha nje, ushe nje. Ake ngivule lento ngoba kukhona into abantu abangayi-understand. uNkulunkulu uyadala, yabona uma eseyidalile into yakhe inzima. Lolo suku luvutha njengeziko. Bese 2 verse 2, kepha kinini lesabayo igama lami kuyophuma ilanga lokulunga linokuphilisa emaphikweni alo, niyakuphuma nitshewule njengamathole esibane. What a day! Usuku olodwa lohlukana phakathi. Kwabangakholwa bazobe besha ilanga bilingekho, kwabakholwayo kobe bebona ilanga lokulunga betshekula njengamathole. Kodwa kusuku olodwa lona ubona umuntu ejabule eduze kwakho, sibani bana uzwa ngiyasha. Awu uyasha wena, mina ngiyajabula mina. uNkulunkulu-ke lona asilahleni izono, sibe ngcwele phambi kaNkulunkulu. Malaki 4 verse 1 and 2 usho njalo. Inini lesaba igama lami kuphuma ilanga lokulunga linokuphilisa emaphikweni alo, niyophuma nitshekule njengamathole esibane. Bona ithole mase linelile liphuma litshekule ligxume, sobe sijabula. Kodwa khona abayobe bekhala bezwa lo oven bengawazi umlilo uqhamukaphi, ubungawubona umlilo. Usuku-ke lolu lokwahlulela usuzosuka-ke lapho uthatha uyophonswa echibini lomlilo, so emlilweni wangempela-ke. Lolu usuku nje lokuthosa, uvuthwe ubungeza ukufa, uvuthwe ukufisa ukufa kusekho. Ngakho-ke uma uzishintsha kulokhu uNkulunkulu akudale khona, ngiyakudabukela. Kuzokwenzakalani kuwe? uNkulunkulu uzokuchitha. AbaseKorinte bokuqala chapter 3 verse 17. Uma umuntu echitha ithempeli likaNkulunkulu, uNkulunkulu uyakumchitha yena, ngokuba ithempeli likaNkulunkulu lingcwele, niyilo-ke nini. So ma uzishintsha kulento uNkulunkulu akudale yona, uchitha ithempeli lakhe, uyalingcolisa, naye uzokuchitha ngalolu suku oluvuthayo umlilo nesibabuni. Ngakho-ke 1 Peter chapter 1 verse 15, njengowanibizayo engcwele manibe ngcwele nani ekuhambeni konke. Sibizele ebungcweleni, yiba ngcwele ekuhambeni kwakho konke, yiba ngcwele ekuphileni kwakho konke. Lihlanze ithempeli likaNkulunkulu. Uma umesaba uNkulunkulu ungaphenduli noma ungaxhumi nololodwa unwele ekhanda lakho, ungaliphenduli futhi ungalixhumi. Ushilo kuMathewu 5:36. Abantu abaningi abamazi, nami uzoma ngalithi bengamazi ngale ndlela.
ngimambulele uNkulunkulu. Matthew 5:36 ize sikujwayele. Lithi ungafungi nekhanda lakho ngokuba awunakuphendula nalunye unwele lube mhlophe nokuba lube mnyama. Bengilazi ngokuthi lithi lelizwi ungafungi ekhanda lakho ngoba awukwazi ukuphendula unwele. Cha, lithi ungafungi ngekhanda lakho ngokuba awuvumelekile ukuphendula unwele lwakho lube mhlophe noma lube mnyama. Awunakuphendula unwele lwakho lube mhlophe noma lube mnyama. So umuntu odayayo wenza isono phambi kaNkulunkulu. Phathi ukuthi udaya uzenza zibe mhlophe sesinamakhehle izingane la. Uthola umuntu udlala ibhola unezimvu ekhanda uyidayile. Isono phambi kaNkulunkulu. Uthola umuntu omdala ubaba udlalisa ingane udaya inwele zakhe zimhlophe ufuna zibe mnyama. Isono phambi kaNkulunkulu. Daya inwele akakufuni. Ungaphenduli unwele lakho lube mnyama noma lube mhlophe. Abanye njalo bafana ukuthi bafunga ikhanda labo. Khona abantu abaphiwe inwele ezinhle, musuzikhonza ngenwele zakho uphiwe zona zinhle siyabonga siyakubongela. Bese bakhona bangayiphiwe inwele. Khona abantu abaphiwe izimvu, khona bangaziphiwe izimvu. Khona abaphiwe impandla, khona bangayiphiwe impandla. Kodwa musumhleko omunye ngoba wabele uNkulunkulu. Abanye baze baziqhuma inwele bazenze njani? Bazenza imbali ehlukene. Ayinebona into eqhumayo, thola umuntu uqhuma ezimhlophe noma ezizimvu noma ezinjani. Uzama ukushintsha inwele, uzokuchitha uNkulunkulu uthethe ithempeli lakhe. Athi uKolose 3:6 lezi zinto kuza ngakho ulaka likaNkulunkulu. Kuza ulaka ulusukela luyihlalele lapha ya. Uthethe ithempeli lakhe ulanda ulaka likaNkulunkulu. uNkulunkulu akafuni sangena kobaba sigijima komama. uNkulunkulu akafuni ushefe amasayidi ekhanda lakho. Izinhlangothi lezi lekhathi lethandwa abantu. uNkulunkulu akafuni ushefe amasayidi ekhanda lakho. Leviticus 19:27 aniyukudilinga amakhanda enu emaceleni. NgesiZulu ke njengoba ngithi ayicaci kahle. NgesiNgisi you shall not shave around the sides of your head. So ke kuthiwa yini lento le isithiko. Angazi indaba kushuthi yikho singaphumi. Isithiko esaneni namanje bayasigunda. Asiphumi efashionini ngoba uNkulunkulu umelene naso. Bafana bami lapha emuva hayi angidluleke lapho. Hayi anginiboni kahle angazi uma ukhona ogundile. Bese lithi no shall you disfigure the edges of your bed. Intshebe ungayidisfigurish khona laba ababhala kuyo babhala izinto abazithandayo talk with disfiguration. Don't disfigure the edges of your bed. Noma beard ngcono ngisho yakhe of your beard. Akufanele udisfigurishe. Okay ake ngibuyele la khona izozwakala ngapha. Khona laba abadweba la akunde zibe incane inwele abhala uZ noma abhale ine ahlobisi. Yilento uNkulunkulu angayifuni. Abanye ke bakwenze entshebeni asibaboneke laba bajwayelekile. Don't disfigure the size of your beard. Siyahambisana bazalwane. Abantu besilisa bayeke ukugqoka amabhluku abampintshayo batebhise uzubona isikhindi sangaphansi. Ungumntwana kaNkulunkulu awutebhisi. Ibuyile lento sakhula sibancane kutebhisi. Yaphela ibuyile ke manje. And esitolo khona lamabhluku uyojula ukufuna elingeze utebhisele. Ngoba lenziwe labalifushana ayilona elinganyuki kahle kahle. Alinyuki. Ufole kanye nje vele ehlala ezansi kwezinto. So ke sekufanele ke sijulukeke bazalwane sifuna amabhluku right. Awukwazi ukufaka ibhluku usitebhisele usivezele isikhindi sangaphansi asisifuni. Ezinye zazo ingcolile aziwashwa.
ake ngene kulento yokuhlanzeka ngoba abantu abakwazi ukuhlanzeka. Sikhule emakhaya angafani, ngizongixolela nje bazalwane ngathi izoba yindlela enkonzo. Kodwa ke isikhathi akusona esami. Singena sonke la nabesifazane. Ayikho into embi njengokungena ekhaya kule ngiyikhindi zangaphansi kulayini ziwashiwe. Asidisplay ngeyikhindi zangaphansi la ngaphandle. Every time ugeza ntambama uyasigeza isikhindi sangaphansi ngwesilisa ngwesifazane. Asiphoswa nje kuwashiwe. Engalento ihlala endaweni eshisa iyanuka. Nukisa impahla zakho. Impahla iwashing nje ihlala yodwa, ikhindi zangaphansi mawusuzolala ugeza uyasiwasha usineke. Makusehlobo kusekuseni sisomile. Seneka khona le bathroom yakho noma phike endaweni esithele asifunde ukubona isikhindi sangaphansi siwashile. Nini benikhale nithi nithakathile. Bengiwasha isikhindi sami sangaphansi. Angisasiboni kade sofunani kulayini. Yangena impela ke manje le cleanliness. Asihambi namagauni ngaphandle. Igauni nje ayiphuma egcekeni. Angisaphathi ka baye ema-tuck shop umuntu egqoka igauni ngoba incoma bathi inhle. Umuntu wesifazane uphethe igauni, uphethe isinkwa uyothenga isinkwa. Hu ihlazo leli. Ngazi ngahlupheka insizwa bami ngizobathola lapha amakhosikazi. Ngizomthola lapha ngempela. Ngoba phela ugqoka igauni umuntu ebuya nesinkwa uPaulo ukuthi akagezile. Ungcolile lo muntu. Uzophatha isinkwa esodliwa la ekhaya engagezile. Mina ngakubonga lokho kudla. Hayi ngeke ngikuwe. Asingene impela nje kwi-cleanliness singayiye ngoba sikhuluma ngomzimba. Igauni iphelela la ekhaya. Akufanele la ekhaya ngihambe ngamaphijama la ekhaya. Phambi kwengane ngigqoka igauni yami. Mase ngifike ekamelweni ngiyayibeka igauni ngene embhedeni ngiyalala. Thina besifazane asifaki iphijama ngoba liyibhluku. Kodwa ngisazofika lapho. Asilifaki iphijama. Asihambi nge-night endlini. Hamba ngegauni endlini. Mawuzokhonto ekuphoqayo nje mawuthi impompi ingaphandle yokho amanzi. Hayi vele ushintshe nje impela ugqoke. Makuwukuthi uyazibona ukuthi ungcolile awukwazi ukushintsha geza. Khona abantu abanenkolelo embi, shawuthena akagezile. Uthini ngibe ngisaclean. Kanti ukugeza kuyangcolisa yini? Vuka ekuseni ugeze ube muhle ukuze makufika ivasi uthola umuhle bese uyaklina ke. Juluka uqede uphinde uyogeza bese uyagqoka ke. Hayi usiklinele ngegown, usiklinele ngezinto zokulala. Mayifika umuntu uthini umuntu ethola ugqoka izinto zokulala? Hayi sikhulume lento bazalwane imbi. Imbi. Mawuye endlini encane ishiya indlu encane ngendlela oyithole ngayo. Mawuyifita ingcolile kade ulandela umuntu obekhishwa isisu thatha ibrush ukline. Ngoba mina mangihlangana nawe ngizothi wena ungcolisile. Ukuba clean lokho. Lithi izwi lenkosi into oyenzayo yenze ungayenzeli umuntu uyenzela inkosi. Njengoba ufika lingcolile itoilet, thobeka uNkulunkulu yakushaya ukuthi uthobe mphiphe lo umuntu omlandelayo ngoba umazi. Ngoba uzothi uyaphuma uhlangane nomuntu usudinga ukuchaza into engafanele. Nami ngifihle lingcolile. Ulishiya kanjani ingcolile? Ulishiya kanjani ingcolile? Ngeke sazi noma uyasikhohlisa ukuthi ulifitile kanti lishiwo wena. Bazalwana ake sibe clean. Mongcwele akahlali umuntu ongcolile. Akahlali enukwini. Kufanele kube clean. Bese ngingena kobaba. Bahlupheka omama. Angazi ubani owathi ubaba ihlazo uma yothama uthahlale phansi.
ngoba uvela ngcolise la ihluleka ukukora ingcoli isitha ishingcolile ubani ozofika before ahlale asule la so yazi ukuthi mawungafuna ukuhlala wangcolisa isithi iclean before uphume kungenjalo hlala phansi nawe uthame uphume isithi yakho iclean akushonga ukuthi ngoba uyakhomba wena ufuna ukungcolisa awusamcabangeli nalo nkosikazi wakho akesithi usekhaya uthola isithi ingcolile kusekhaya ubani ozosulana nawe uzohlala kanjani uJesu kulowo mzimba besifundeni uba clean bazalwane sibe clean nje emakhaya ethu kungabi izingane zodwa uma ufithi ingane idlusa uthi alilahla iphepha ubaba litoshe ngoba kuphoxeka umuzi wakho uma ungakwazi ukulitosha ke ilungelo lakho biza ingane osithatha leli phepha musuyiqulisa icala ubani owenze lokhu izozingena emangeni ithi angazi kanti yona isakuthi uzoyishaya ibize nje thatha leli phepha ulilahle uyifundise ngoba usulibonile hlala endaweni eclean ake ngidluleke ngizama ukuthi cleanliness engiqedile ngayo ngeke futhi iphela ake ngithi ngiqedile okwamanje ngeke iphele besikhuluma ke ngokudilinga amakhanda enu emaceleni ungasoni isilevu sakhe emaceleni kusho njalo ngesiZulu ungasoni isilevu emaceleni but ke don't disfigure the edges of your beard uNkulunkulu akafuni sihlobe ngaphandle noma sihlobise ithempeli lakhe ngoba uyakwazi ukuzihlobisela musuku lihlobisa ngiyakhumbula mina ngingakakholwa khona lo mndana angisebenza kuyo angizoyisho ngoyisho mhlambe elinye ilanga abanye bayayazi ngangidayisa imali so mawudayisa imali kufanele ubonakale unjani unemali so ke sasina lento ke sasifundiswe othisha abazazi sebezombona ukukhuluma ngayo ukuthi uthi mawumile phambili udayisa baqale ukuthi ivalue yakho ithini qala ivalue ufike kubuka isicathulo bas assess esika 3000 yalinganisa kubuka ibhlukwe elika 2000 rand to 5 kubekwe eceleni ubuka i-shirt elika 900 sekuthiwa 5.9 kuzwe ibhandi elika 2000 7.9 bese kuyiwa uthayi kawukwazi ukugeja kangaka babizwa 300 kusho ukuthi sesiyangena kubani ku8 antu angizinto bese kubuka imoto phandle ngaleso sikhathi ke awudula uma uhamba nemoto ka 300,000 400,000 namhlanje ke imoto ezidulayo sezingaphezulu kwemiliyoni kukalwa wena njalo so ke ngangenzani ke mina phezulu kwakho konke lokho bese ngishaya umgeqo ka 9,000 igolide bese ngizofaka ibracelet ka 4,000 lezo zinto zizodwa sigijima kubani ku13 ngizothi edokugqoka ngigijima ngale ka 30,000 mawuqala udayisa imali sebekasesile bese beyathenga ngoba unjani ukhombisa ukuthi unemali iBhayibheli ke limelene nalokho asiuhlobisa umzimba uNkulunkulu yakwazi ukuyihlobisela yangizwa ukuthi ngithini akufanele sigqoke izinto ezidulayo gqoka ukumboza umzimba ngigqoka into eshibhilembi kodwa sigqoka nje into enhle eright kudliwe ekhaya kuphilwe hayi usithathe yonke imali oyiqedela lapha yana namhlanje itathu seziyadula ngisanda ubona sika 12,000 namangani ngalezi yakhathi zethuke esidula kakhulu sasibezo 3-4,000 sasithi ke masibala masike sa 4,000 esathi ubeka unyawo unyathela u2 ngiyibona lonto hayi ngihamba ngo 4,000 nyathela u2 ngapha kwalethi u2 ngapha angazi ke abagqoke ezo 12,000 ke namhlanje ngangingakholwa akusasebenzi lokho manje yafuna ngikutshela imfihlo ngaye ke emsebenzini ngo2009 lesuthe ngigqokile ngayithenga ngisasebenza angise ngafunda ukonga manje ngisasebenza kabe kade ngayilahla kunjalo umuntu mayiphenduka ulahla yonke into
Ngakho ke uNkulunkulu akafuni isihlobe ngaphandle. 1 Peter chapter 3 verse 3 to 5. Ukuhloba kwenu makungabi ngokungaphandle, okokwaluka izinwele, nokufaka igolide, noma okugqoka izingubo. Kepha makube ngumuntu osithekileyo wenhliziyo ohloba ngokungabhubhiyo, komoya omnene onokuthula okuyigugu phambi kaNkulunkulu. Angisezugcizelela ngoba ngiyathi ngikhuluma ngami bengichaza kona ukuthi ukufaka ukuhloba ngaphandle uNkulunkulu akakufuni. Verse 5, ngokuba kade babezihlobisa kanjalo abesifazane abangcwele abamethembayo uNkulunkulu bethobela amadoda abo. Bazihlobisa ngani? Ngokungaphakathi okungabhubhiyo, bethoba. Kuthiwani? Masingahlobi ngegolide nangokuluka inwele. Emqhinweni enilukayo iyadula njalo nje. uNkulunkulu akakufuni lokho. Sithatha izinto alinjalo bazalwane, angilishintshi. uNkulunkulu uyamzonda umuntu ogqokela ukuyenga abesilisa noma abesifazane. Ungagqokeli ukuyenga abantu. Izaga 7 verse 10. Kodwa ngitaphuna ezweni bazalwane. Seningangisola ngithi ngikhuluma izinto zami. Ayikho into yami engikhulumayo. Izaga 7 verse 10, bheka ukhulunywa ngensizwa engenaqondo. Isihlangabezwa ngowesifazane, izingubo zakhe zingezesifebe, enobuqili enhlizweni. Ingubo ke zobufebe ziningi. Ungakubala ngendlela oyithandayo, uyayazi nawe into othi mase uyigqokile abafana basondele bandize. Ufane nani netoilet lomgodi. Toilet lomgodi libiza impukane. Uthungena nje ukuphungana nazo. Khona abantu besifazane angajabuli kushonile angengasheliyo kade esedrobheni. Khona edrobheni uyela ukoshelwa. Itoilet lomgodi elinanyathelwe izimpukane ezihlaza. Ngithintile izolo lengiyayiphinda. Bayazihlobisa bafaka izinqe zokufakelwa. Bafaka ama-hits okufakelwa namabele okufakelwa. Uzayenga umuntu wesilisa ongaqinile. Kukaningi abantu besilisa ayibone le ntombi ayishele ivume ngoba uvuma zonke. Kudlule ekuseni mayisevuka, yini kodwa lengilele naye? Kodwa bekwenze njani? Akuvuka aphuma hamba kasavalelisi. Makuukuthi yona ubeyilandile. Kuzofika umama akashadile. Kuyeza umama la ekhaya usebenza ebusuku. Phuma uhamba kanti uyamxosha. Usethi kodwa nkosami bengingenwe yini? Yini le nto le? Ubeyishintshile umuntu, kuyishintsha kuphelile manje. Basekorinte bokuqala chapter 6 verse 18 ya 20, balekelana ubufebe. Zonke izona zenza umuntu zingaphandle komzimba, kepha wenza ubufebe wona wakho umzimba. Kepha nazini ukuthi umzimba wenu uyithempeli kaMoya oNgcwele okunina enimamukele uNkulunkulu nokuthi anisebabenu na, ngokuba nathengwa ngenani elikhulu. Ngakho ke mbongeni uNkulunkulu emzimbeni yenu. Sithengiwe ngenani, mbonga uNkulunkulu emzimbeni wakho. Ukubonga uNkulunkulu emzimbeni ilento ukuthi umzimba wakho advertise uNkulunkulu. Athi umuntu mayihlangana nawe intombazana, hawu ngane yami ukhonzaphi? Hawu yini ungibuzelana? Uthi ingane ezinjena sizazi la. Uhlukile wena kwabanye amantombazana, indlela ogqoke ngayo uyabonakala ukuthi usindisiwe. Ubonga uNkulunkulu ngomzimba wakho. Hawu mfana wami wena ukhonzaphi? Hawu ubuzelani baba na? Cha, ngibondlela ogqoke ngayo abafana sebadebhisa. Beyekelela belenga nje wena naye usindisiwe, mhlawumbe kubize kumfundisi. Uyayibona lonto? Abantu besifazane banenkinga. Ngoba nalento siyafika ukuthi ngikhulume ngena ngewini. Umuntu wesifazane unenkinga la. Umuntu wesilisa unenkinga emehlweni. Funa kuyiqonde lonto khona uzoyazi. Inkinga yowesifazane izindlebe. Mayike wathi nje umfana engakholwa, ngizokusha
usiyaqedela wena ufaka udaka kanti uthe uzokushaya akasho ukuthi uzokushada usuyaphuma ekukholweni wena uyawa ngoba umuntu uthe uzokushada usuyafika ekhaya hawu usulokhu uyibuka esibukweni uphenduka abangela amagama gijima endlebeni uthe uzongishada uthe kukuphi ekhaya ufuna uhambisa izinkomo kodwa uyakholwa njalo yeka ukuthandana nabantu abangakholwa ngingasho ukuthi thandana nokholwayo kodwa ngisho ngoba kuyathandana nongakholwa ngoba uzokuthembisa umshado yabona umfana ongakholwa sekukhathelele amantombazane athandana nawo amfebelayo uyazi mangifuna umfazi ngizomthola phi esontweni abese ezongena esontweni kanti uzofuna unkosikazi akakaze asindiswe nawe ke seniqoqile mhlambe ngale hayi mina ngishadi nongakholwa ngona uphenduka ukholwa seneze esontweni kanti nizotasha owakho lo mshado uzothi usuhlezi naye lo muntu seninodwa avusa isibhaqa gijima kumfundisi umfundisi uzokutshela athi utwayi lwakho lolu angingeni yazi khona esingayazi nabefundisi asingene emakhaya abantu asingeni thina emakhaya abantu okwethu kuphelela la angingeni ekhaya lendoda nginga-advise inkosikazi noma indoda kodwa ngikwazi ukushaya imithetho ekhaya lomuntu sina la le ndoda yakho eyayingakholwa uzokhala ngesikhathi usukhulile usunomkhaba ifuna abanefiga yokutshela hambulala ekameni lengane ifike nengane encane efunda umatric zilandela utwayi kuyathandaza umshado yakhulekelwa akusho ukuthi umuntu ngoba ukumithisile sefuna kushade naye cha ayikusho lokho angithi nini niqalele into eningakholwa kutsha ingane anisuzongena ke emshadweni nalento nisuvule kamehlo usumzalwane ngoba uzoyisola ngelinye ilanga buza uNkulunkulu akutshela intando yakhe mhlambe wayekulungisele ubambo lwakho ngenxa ukuthi wena usonakele unengane eziwu2 eziwu3 mawumbuzo ukutshela ehlala unje yondla lezi ingane wena kuthi hayi ubaba wengane thatha ubaba wengane umletha la akasindisiwe uyalandela yobusuwedwa ngeke singene lapho uthi sikhulekele into esiyenzekile kodwa sikhuleke ngingakenzeki ngane zami yekani ukuthanda oshaka ngeke banenzele lutho ngeke ukusiza ukushada nomuntu ongakholwa lithi iBhayibheli uboshelelwana umuntu okholwa nongakholwa na bafana bami yekani ukubuka ubuhle bomuntu bese uthatha umuntu umngenisa endlini ngoba buhlungu thatha ivila walifaka la endlini ekseni ulambile ufuna ukudla siyangena sizokubona sibona ubhizi uthosa iqala hawu mama lekha usehambile susaba nokusho uyagula kamama ngulele uthema uthi ulambile wathi hambe uyozenzela angithi wabona ubuhle phela kuyathandazwa uma ufuna unkosikazi umniko uNkulunkulu niyangizwa kodwa angazi indaba ngikhulume kangaka mhlawumbe sengizofa thathani lezi zinto engisho nifake emgodleni ngihambe nami ngoyiphumulele sengikhathele ngilala late vele zonke izinsuku manje ngikhathele vele manje uyazi ukuthi uNkulunkulu owathi amabhluku awafakwa kubantu besilisa yazi ukuthi kwasho uNkulunkulu abantu abaningi abayazi leyo including myself bengingazi kodwa ngikwambulelo uNkulunkulu ethi angizokhuluma ngobungcwele mawufunda uExodus 28 uverse 41 ka 42 lithi wembathise zona uAaron umfowenu namadodana akhe ubagcobe ubahlukanisele ubangcwelise kuba bangikhonze esikhundleni sobupriest la uNkulunkulu wayekhuluma noMose echaza ukuthi umpriest uAaron kufanele agqoke kanjani ngikiyekile ke konke lokho ngoba sikudinga uthi uverse 42 ke phezulu kwalezi ingubo zamapriest ezinde ezinkulu ezingathi zingamaloko yayibona ezinkulu usethi ke ubenzele amabhlukwe elineni ukuba kusitshekelwe inyama yobunqunu babo aqala okhalweni
efike emathangeni, isikhindi leso. Abapristi njobe egqoke indlela agqoke ngayo kufanele makube kunesikhindi ngaphansi. Ubenzela amabhuluku asuka okhalweni adine emathangeni ukufihla ubunqunu. Umuntu wesilisa onikwe ibhuluku hayi wesifazane. Wayesethi kuJehova kwabesifazane mabangagqoki okwendoda. Deuteronomy 22 verse 5. Owesifazane bakangagqoki okwendoda. Nendoda mayinga mbathi ingubo yowesifazane ngokuba yilona loyo wenza lokhu isinengiso kuJehova. Sengibuyela ke kumapijama engikhulume ngawo. Amapijama ibhulukwe. Ungayigqoki into eyibhulukwe inikwe umuntu wesilisa ukuze afihle ubunqunu bakhe, ubufihla ngebhulukwe. Kwama ingagqoka isketi akazukwazi ukufihla ubunqunu bakhe. Yekanike abantu besilisa ukugqoka amabhuluku akumpintshayo ngoba usakufihlile ubunqunu bakho. Isono phambi kaNkulunkulu. Asifuna ubona umuntu wesilisa umile la. Sibuka ukuthi limkale kanjani. uNkulunkulu umnike kungakanani kukhulu noma kuncane. Ulinga abantu. Ngizokhuluma ngoba ngiyanaka. Uyokuzibalekisele uNkulunkulu ekunikile. Khona abantu besifazana abathi, nganele ngabona ukuthi ngathi ngizofala ngabaleka. Wena ucabanga ukuthi uzothandelwa ukuthi kungakanani? Cha. Abafani nabo. Ngizofala ngabaleka. Zihloniphe, ufihle ubunqunu, isono phambi kaNkulunkulu. Maqondana nabesifazane ebandleni, 1 Timothy chapter 2:9-10. Ngokunjalo nabesifazane mabagqoke izingubo ezifaneleyo bazihlobise ngokuhlonipha nokuqonda kungabi ngezinwele ezalukiweyo nangegolide nangamapharele nangezambatho zemali eningi. Kepha njengokufanele abesifazane abashoyo ukuthi besaba uNkulunkulu mabahlobe ngemisebenzi emihle. Siyacela nihlobe ngemisebenzi emihle. Abanye abazalwane badayisa ngamadodakazi abo ngokuvumela izingane zabo zibe nobudlelwano obungcolile ngoba befuna inzuzo nangenxa yezisu zabo. Dedela ingane yakho obanye azayitshela uyoshada nini uyogana nini kanti ufuna le mali elobolo. Leviticus 19 verse 29 ayukuhlambalaza indodakazi yakho ukuyenza isifebe. Funa izwe lehlelo ngokufebe, izwe ligcwala ukonakala. Mayihlambalaza indodakazi. Sikubona kaningi kulabo edayisa khona utshwala abaphuzayo. Thola umuntu wesifazane ngoba efuna uphuza aze efuna utshwala. Ayishiya ingane no 8-9 years. Aphume ngathi uyahamba kanti sekhulume nenye indoda sikhipha u50 wotshwala. Dayisa ngengane yakhe ibona ingane sizobanjwa indoda. Gijima ingane yotshela umama, mama usibani bani ungidlongilile wenza ukuthi awuthule wena. Alimala umuntu impilo yakhe yonke wadayisa unina ngo50 ngebhodlela lotshwala. Izwe ligcwele ukufebe linje. Uthi verse 29 kaLeviticus 19 ayukuhlambalaza indodakazi yakho ukuyenza isifebe. Funa izwe lehlelo ngokufebe, izwe ligcwala ukonakala. Indoda kufanele ifake isigqoko endlini noma enkonzweni. Basekhulwini bokuqala chapter 11 verse 7 ngokuba nempela indoda ifanele ukumboza ikhanda lokhu ingumfanekiso nodumo lukaNkulunkulu, kepha owesifazane uludumo lwendoda. Igcina ngokuthi ungabulali. Abantu banedumbu babulele. Izwi lelo imiyalelo eyishumi Exodus 20 verse 13. Babulala kanjani abantu? Sebenzisa ibhamu, sebenzisa umbese, i-abortion. Kodwa uGenesis 38 verse 9-10 usitshela olunye uhlobo lokubulala. uJuda enamadodana amathathu. Wathathela endala umfazi, lisho njalo iBhayibheli. Kodwa le ndala yenzanga kahle uNkulunkulu wayibulala. Kwakunaleli siko kwaIsrayeli ukuthi umuntu oyinkosana uhlale inkosana ndakugudlukuludu, akushintshe ubunkosana. Naw mayefile inkosana ingenangane kodwa isiganile, kufanele indodana yesibili
ingene unkosikazi waleyo kuqala. Ingane ezitholakala lapho ezale nkosana efile. Akuzona ezalo mfana, kodwa uyena ozohlangana nonkosi nomkamfowabo. Ingane etholakala lapho ibizwa ngomfowabo sefile ngoba izona ezibamba ifa. Wanomona-ke lo mfana wesibili, walala nomkamfowabo, wachitha ngaphandle engafuni ukunika umfowabo inzalo. Siqala lapho Genesis 38 verse 9 no 10. U-Onani wayekwazi ukuthi inzalo ayikuba ngeyakhe, kwathi nxa ingena kumkamfowabo wachitha emhlabathini ukuba angamnika umfowabo inzalo. Kwaba kubi emehlweni kaJehova lokho akwenzileyo, wambulala naye futhi. Khumbula ngithi wabulala indodana yokuqala, usebulale esibili. Esibili uyibulalelani? Ichitha emhlabathini, ayifuni ukuvusa umuzi womfowabo. Okungukuthi ngolimi lwanamhlanje ukusoma isono ubulala ingane. Ukufaka ikhondomu isono ubulala ingane. Ukuvuka ekuseni udla ama-morning after pill isono ubulala ingane. Ukuhlela umndeni ubulala ingane ungakafiki ko-abortion, khoshula isisu. Zingane ingaki ingane usuyibulele? Lithi izwi lenkosi ungabulali. Ngeke ungene ezulwini. Lezi ingane zila emkhathini. Lezi ingane uyibulele. Khumbula ngake ngasho uNkulunkulu akayidala into efile. Noma ubani ophilayo la akanayo into efile emzimbeni wakhe. Ayihlali into efile kumuntu. Engane umama makushona ingane isesiswini uyagula, funeka iphuthunywe iyokhishwa ngoba ingakhishwa uzofa. Akunjalo? Yazika ukuthi baba Nsizwa, le mbewu uNkulunkulu akunikeze yona ifile iyaphila. Ayikho into efile. Ngakho le mbewu uma uyichitha uwethu uyithokozisa ubulala ingane. Bangaka babulala. Zila-ke emkhathini lezi ingane. Zenzani? Zizokuvimba kuye ezulwini ungazivumeli isono sokuthi wena uyayithokozisa ngezandla zakho ebusuku. Wena wahlangana nomuntu wesifazane wachitha ngaphandle wafaka ikhondomu. Singasho ukuthi kwakufanele uchithe kuphi ngoba mhlambe wawungakholwa. So kwakungafanele nanokuthi uzumthinte lo muntu wesifazane ngoba ushadile. Bangaka babulali la endlini. Phendukani bazalwane. Jesu ufuna sibe ngcwele. Sengiyaphetha. Ngifuna ukukhuluma, angazi uma benazi abortion ikhona eBhayibhelini. Niyazi ukuthi khona indaba okubulala eBhayibhelini. Uzomangala mawuthi lithi iBhayibheli umuntu wesifazane ubulela ingane uyithuna laleyo ngane. Uyithuna. Vula nami uJeremiah 20 verse 17. Hey. Ay mina uNkulunkulu ngimangalisile bengalazi naleli verse. Sengiyaphetha. Ngokuba uyancoma ke lo uyabonga ukuthi akabulawanga. Ngokuba akangibulalanga eswini umame waze waba yithuna lami nesisu sakhe sikhulelwe njalo. So uthi kuJeremiah akangibulalanga umame eswini sakhe akabanga yithuna lami. Meaning ukubulala ingane eswini sakhe ube yithuna laleyo ngane. Makufika isikhathi sokuvuka iyovuka kuwe. Ngoba bonke abantu basazoma njengoba ingekho into edaliwe efile kumuntu. Le yambe wayemukelayo wemukela into ephilayo wayibulalela kuwe. Waba yithuna iyovuka kuwe ingane yakho ngeke ungene ezulwini. Usukhala Nkosi ngibe ngcwele ngenza u1 2 no 3. Ithi ingane mama wangilahla. Baba wangifaka eplastikini kwikhondomu. Ubungcwele buyasuka uma umuntu ezikhonza, ungazikhonzi. Exodus 20 verse 3 ku5. Ngabi nabanye uNkulunkulu ngaphandle kwami, ungazenzeli izithombe ezibaziweyo nomfanekiso okusezulwini ngaphezulu, nokusemhlabeni phansi, nokusemanzini phansi komhlaba. Ungazikhothameli, ungazikhonzi, ngokuba mina Jehova uNkulunkulu wakho ngiuNkulunkulu nomhawu. Bazikhonza abantu bazikhothamele. Athi uba mina akwenziwa kimi lokho. Usuzikhonzile ubani wena? Sifike emaphethelweni ale nkonzo sisongena kwesidlo.
Isizathu esidala ukuthi ngingaqali ngayo ingoba bengifuna ungashumayela enkonzweni yesidlo ngoba sengishumayelile. Ake sibonge lelizwi singena enkonzweni yesidlo. Siyabonga Nkosi izwi, sikunikeza udumo nangaso lesi sikhathi. Ngiyacela ube kanye nathi kule nkonzo esesingena kuyona manje. Amen.